King Ginger Cream de la Cream, I pray for you youth South Africa. I pray for the young ones. I pray for lo mntwana abasamthwele esiswini 9 months ukuthi ephuma kulelizwe lezono, ephuma kule country yezono, ephuma kulesizwe esesidukile, akwazi ukubehave, enze izinto eziright, konakele. Purple Gang, you are not safe. Kusenkingeni, ngiyanithandazela bafowethu ngoba ngiyanithanda. That's why I'm even doing this show, because ngizama ukunciphisa lento ezama ukwenzeka. Mina ngisendwe ophezulu ukuthi ngizosiza abaphansi benze izinto eziright. Ngiyanithanda Mzansi, angiyenzi lento ngoba mhlambe ngifuna ukunibona nini kanjani. Ngiyenza lento ngoba nami ngithunywe ubaba. Njengoba nami ngubaba kunina. King Ginger uCream de la Cream ngiyintwana nje yaseGinga Indlovu eyaphuthuma yayothenga iCamera yeSony kuze nishuthe. Insize. Nihlukane. Make sure that you follow me on Instagram at King Ginger SA, wehlele ku Facebook King Ginger SA, wehle njalo ku TikTok King Ginger New. Take me to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Hey, welcome. Lo mfana lo. Laba bayisheka kanje ngathi kusemovini. Lo mfana lona nalezi lama bhlukwa nzima. Kobe kancane lo mfana ngathi kuwe uyifashion tontoni. Ngenzeka. Ya laba manje ngiyabazi. Laba manje hayi bashaya enye indwangu baba. Bashaya enye indwangu. Bashaya lengena discipline. Baphakethe inzansi. Yes. Ayibo, ngathi ikhwama zamathamba. Ayiyuzi. Ayibo. My brother, come on, put sanibona, ninjani? Sho, ubani kamfethu? Sho mfethu magama mfethu. No, sorry bese ukuthi nginimisa kanje. Shuthe mina mfethu igama lami nguKing Ginger. Ngisuka e-University ye-Fashion, Ingwenya Fashion School. So ngiyakubona mfethu, I love your style. Shaya izinto kamnandi noma isister na ungigqokise kamnandi. Are you a fashion designer mfethu? Sho mfethu, hayi thank manje uza kahle mfethu, istyle avele into zami. Umuntu esibambe mfethu. Sichazele ngestyle mfethu. Sho vele kusho ukuthi istyle mfethu into zami. Mawungathatha ukubheka. Sure. Ungabheki mina ngethi awumbonise lapha. Oh shit. Thank you. Triangle. Prada. Different devils, you know. You know, man, you know. So I was just taking a walk, my guy. Not too much. Sure. So wena mapretho bayikama? Mthokozisi. So vele umthungi vele. Umthungi mfethu. Isigqoko senziwe uwe. Everything. Sure. Big up my man. I wish you all the best. Mina ngisengwenya fashion school, yabo. So nathi sihambe sibuza abantu ukuthi ifashion ngoba ifashion iyakhula and ifashion iya revolve. Kufana nabantu esithandana nabo bayakhula and baya revolve. Dala bekungama 90s, kweza ama 80s, kweza yabo manje ama 2K, seyaphuma nama 2K sekuza ama 3K, yabo lona. Ya nama 1K mfethu, yeah. My stand bani kama? Igama nguSnelsiwe. Snelsiwe. So nasine uyayithanda vele fashion. Yeah, I'd say so. You will say so. Yeah. So when I know put in it Badly ne? Yeah. Showcase. So nihlangane kuphi nihlangane kanjani mhlawumbe ungase ungithi kancane? Sangane kwakhe, angithi he's a fashion designer. So I was there for my trays and Sure. And then I caught his attention. Ay, It's my customer. ama customer kola. Yeah, then it started like that. Yeah. So wena my brother ungathi yini oyithandayo ngoma my sister or eyakuchaza engena nje impethe studio sakho? Hayi nje uthando lwakhe le style mfethu ne style sami ngobele ngabona nje hayi 12 everything yahlangana ya ngeke ngikhulume okuningi mfethu
Yamnanywa ne? Ngathi uyasiphazamisa. No, sister, angithi awunankinga ngizosheshisa ngiqede. Mara, it's Ngiyacela, Tuesday. sister. We just work. Yeah, sizowalka It's a Tuesday, we choose ourselves, so we just have to carry on. Tuesday I choose you guys ne. Yes. Yeah, ngiyafuna nginirequestele mhlawumbe ngifike la ngiyakhona. Seniyafika. Tell you that point. Sure, okay. Before ngidedela, wena sister ungathini uthandayo my brother? He's so humble and uyangilalela mangikhuluma. Like I love everything about him. Nice. Yes, yeah. Smell mfethu. Smell. So sister, my brother, I want to know from you. In a scale of 100, ungathi my sister umthemba kangakanani? Ezinokumthemba. Yeah, umthemba, trust. Ama-trust issues awekho mfethu. Awekho. Genuinely love. 100. Bona ukuthi angangihambela esayidini angithola So umthemba 100%. 105. Danke nje yami. Wena usithemba kangakanani? Ukuzithemba. Wena. Mfethu uyangibona. Ngiyakubona mfethu. Uyayithemba. 300. 300. Ukhona nomunye umuntu mhlambe othandana naye ngaphandle ka my sister? Hayi, next. Next. Just nje abantu ama-customer ngisebenza nabantu mfethu uyangithola. Yeah. So yeah, my sister just nje Ne. You remind me of someone. Nizoba shocked ukuthi ungikhumbuza abantu. Sister, ngizokutshela. In a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani uMT? Yeah, 100. Yeah, 100. September. Yamthemba umthembeni. Yeah, Umthemba 100%. yeah. Yeah. Wena usithemba kangakanani? 1,000 times. 1000 times. Yeah. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kaMthembeni. Akekho. Can I tell you? You remind me of my coach. Mangikhuluma ngo-MC mele ngiguqe ngedolo mfethu. Mangikhuluma ngo-MC. Welcome. Haw, mangikhuluma ngo-MC nje mfethu. Oh. Ngiyabonga mfethu. Yeah, mfethu. Yeah. Le out mfethu nomina ama mistakes ayo mfethu. But kumina mfethu mengasethi nje jabulile. That's 80s. Yangazi. Wena kahle ukumemeza o-80s la. Ngiphethe ingoma la. Ngikhathana no-MC. Asiqedile. Ikhona into futhi uyiqolisela ku my brother mhlambe angayazi. Mhlambe iphuthwa kwaleza mhlambe ofisa ukuliqolisela lekudla ngaphakathi. Alikho. My brother, khona ufuna ukuyiqolisa ku my sister. Eish, yeah, ukuthi nje sithathele indlela and manje bayasiphazamisa on Tuesday. Awukahle. Ngase ngikunqome kanje ngakufanisa nebrother. Awu. Okay ke mfethu singisheshe ngiqede. Kunento esiyenzayo la sister na my brother. Ekuthiwa loyalty test. I-loyalty test it's whereby you switching phones for 60 seconds. Wena ugaye umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds ukuthi ayi-check on WhatsApp, Facebook, Instagram. Same applies to you makuthi ninawo lawo ma socials. But i-WhatsApp sonke siyazi ukuthi ikhona. Yeah, angithi vela unankinga ngoba vele uyamthemba. Nawe my sister ngithi awunankinga ngoba uyamthemba ne. So singayenza. Please, cela ungena lapha nendawo. Dedela ingane. Hayi lethe, ungawari. Yeah, nawe lethe, ungawari. Yeah. Wena iphi ingoma MC oyaziyo? MT, we up. 'Cause we up. Yeah, Petty Cup. Yeah, we up. Yeah, we up and my baby, we outside today. You know. Hatha nebrazo wena. Uthi ngale ngifuna kama manje. Akunankinga ngithi. Yeah. Uyevule. Angani lengane. Ngihlezi ngiyiphethe ifoni ayikho into engimangalisayo ngale foni yakho. Sure. Except okay, yazi ngicela ukuthi wenzeni. Sacela mfethu ukuthi ungenzele kanje because mina ngiyakuthemba ukuthi wena efficient design enswembu. Sacela nje mfethu uma uthola ithuba mfethu wenzele ibrazo MT noma isibhawu. Yeah, make him a hit. Usho ukuthi imina mfethu engithe umenzele isigqoko. Yeah, liyakhuluma nesideserve isibhawu siqhamuka kuwe bamba mfethu. Sure. Just deserve MT, siyenza isigqoko. Isigqoko nje mfethu, yeah. Akayithandi shit. Oh sorry. Sure. Now WhatsApp. Alright. Mase ngithi type uzotype la. Makuvele igama lakho la ungitshela. Makuvele igama lezinye izinja la ungitshela ngoba lawo machini yiwo azobe kudidisa kuleli berekisi lakho ne. Alright guys, we're on WhatsApp right now. When you're about to type the Chandis, type and put I love you.
Sase right sister. Wena bakushayile nje njengoba umuhle kanje. Yeah, now I love you. Vela mina no mama. Okay, makuvela wena noma wakho ngicela udelete. Utype uthi I miss you ufake iheart red. Abakushayile na sister njengoba umuhle kanje. Bangishayela mara ngiyabangaba ngoba nginesithanda sami. I miss you. Where? Mapalaza mkumbile lenyuki. I miss you. Akekho ne? Okay, delete lapha. Type uthi sex. Unokuyicela sex kuyena nokukhuluma ngesex mhlawumbe. So kumuliyedi kosibani ngaphi. Sex. Ay. Away kuma sex. Delete lapha utype uthi imani. Sibone ukuthi imali uyiphiwa ubani ngaphandle kwakho. Ayakho umuntu angiphi imali ngaphandle kwakhe. Sister kuphe emakhaya akho kha. Iqwaqwa. Mani. Iphi le mali? Ngathi ngamacash engawazi. Hayi athi mama. Delete lapha yabona clean face. Faka le emoji yepentshisi ne brinjol. Nalamanzi yawazi. Lamanzi. Lamanzi aqhumayo. Awe drip lamanzi. Lama drip water lawa. Okay. Hayi, vela njani na chat way. Delete lapha bese. Type uthi come outside. Come outside. Hayi. Esiswami yabhore phone yakhe yazo. Delete lapha uthani morning after pill. Why? Why all these things? No senze ukuchecka nje. Yabo. Oh. Unankinga ngithi. Hayi nginankinga. Where phuma morning after la. Uyadlala Facebook? Nenhlanhla yabo. Uyadlala Instagram? Yeah. Asiya khona. Yeah. Asiya kuma DM la. Yeah. Uzothi I love you la ufake neheart red. Mayithi no results ungitshele because shothi abamhluphi yabo. Ama unread asiwafundi. Ama 100. I love you. Ish. Uba ay. Oyile profile yami manje. Mara ngathi kunenye heart engayitholi ukuthi yaphi. Ngathi ama 100 asiwafundi. Mara mina ngizowafunda. Engayifundile yena. Shothi akekho interested. Manje wena uyapi? Manje wayengaphansi. Manje ayivulwanga buka dog isane dots lana ayibona ukuthi lento ivali ungayivuli. Sowenza ngathi manje ivuliwe. Awuthi sibone bathini? Na ungayivuli. Awuthi sizwe ngayo. Ha uyivulela into engavuliwe. Usifaka indabeni angahlangene naye uzoyiphendula kanjani into engayazi. Futhi sazoyiphendula lo muntu. Mase iphendulile ke soyiquestion. Soyiquestion. Yeah. Okwamanje asiyiquestion. Kamntani phone yakhe please. Ha. Thank you. Imthinda manje. Hayi, la ngiyamthemba mina. Yeah. Inga nje nawe sofuna ukusifaka uvalo nje. Yabo. Ivuleke bese ungabi nalovalo. Ngoba wena ushawa luvalo. Hayi alukho uvalo. Uvalo. Woza ngapha siswami. Woza ngapha Mthembeni. Uvalo. Hayi, lamafoni aphambili. Welcome bameli ngani sikwami. Oh, bameli. Na WhatsApp. Musukuthuka ngitho yazi le phone. Hayi angithulanga. Okay, na WhatsApp. Sengathi type uzotype la. Makuvele igama lakho la ungitshela. Makuvele igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yizo ezobe idliwa Mthembeni. Showcase. All right guys, my name is King Ginger Cream. Yizo ezobe idliwa ubafo lo. Konje sewuba igama lakho? Mthokozi. Mthoko. Yeah. Mthokozisena kuphela abanye abalazi lo gama. Abanye balazi ngubani? Ankasa. Ankasa. King Ginger Cream de la Cream Tapa la putha love you. Ankasa mfethu. Wena mfethu ngophethe imali. Imali iyangena. Mina njengogobela omdala ngiyakubona ukuthi imali isuke ingene la kuwena umusuthungi umuntu qeda ukuthunga. Amantombazana akushelini. Hayi amantombazana hayi. Ngingavele ispani nje kuphela mfethu serious office business akuhlangane pleasure. Yeah. Yeah. Ngiyawazi lawo ma lines. Yeah, bilaba.
Angimazi lo balubundle. Shit. Yeah. I-customer love. Kanjani? Hayi Ama customer lokhuluma bo I love you. lo muntu wena uyacommunicate naye. Buka namhlanje they spoke wena noBundle. Hayi, lo muntu i-customer lami. Angiboni wena. Awuthemba Angiboni. khuluma iqiniso because ungamzali uzosuka kwakhe. Ubani ubuhle nakho kubhale buke niyathandana. Awuthemba kuwena yini lo bhalela? Yeah, Lana? Yeah, ngiyazibona lezi zinto. Emfethu lo muntu i-customer lami. I-customer I love you hlanganaphi? Yeah. Angithi kumele ubabonise labantu Umbonisa ukuthi I love you. kumele ngim-appreciate uzobuya Type kanjani? uthi sex sibone ukuthi appreciate sex. Uzobuya kanjani mangam-appreciate? Angiboni Kumele ngimbonise So uthando. ngothando nangesex uyama-appreciate so that i-customer zolokhu libuya i-clientele right. Buka. Ish. Sister ngicela ungene la ey'thombeni ngoba ngathi bayakhuluma nge-sex. Ungene la ey'thombeni sibone ukuthi kwi-media basendelana into ey'njani. Mfethu nabanye- Hayi kahle. Awusaseyena futhi MT wena. Lo muntu lo akangiboni chef. Ngibambela la. Uyabona le- Awukahle sabuka la. Ungijwayela kabi wena. Ubani ngambambi. Ungangibambi. Uyamazi lo mchief? Ubani Ungangibambi. sewuba ubunhle lo. Uyabazi Eh labantu? Uyamazi lo muntu? Fusek. These days kune-AI. Bayenza ama-AI la. Nomntana usho ukuthi i-AI akuyona i-AI nje lena. Akuyona i-AI nje. Khuluma nomama. Akuyona i-AI nje. Hawu siyawazi amabele AI thina. Hayi lawa. These days Hawu. kune-AI. Labantu bayazicofa lezi zinto zizivelele. Do I look like a stupid? Yes. Sister mbuze. I look like a stupid. Ubukeka njengestupid yini usisi? Ngiyakutshela lo muntu ubamba ifoni yami nawe uyazikholwa. So simfonele? Bonisa zona. Ufonela ayikho lento i-AI lezi zinto. Phendula umbuzo. Simfonele yini ubundle? Ayi. Sister usazoqhubeka nomuntu kanje. I never. Sorry. Akupheli. So qatshanisa Eh, ama-camera Fusek, noma mic ongawazi. Upheli. Uyabazi labantu. Awukhulumi. Mfethu buka my sister uyacaswa ngitshele ngathi mina respect to my sister. Phendula into right. Sesihambela on a Tuesday. angifuni ukuzwa Namhlanje lutho. angisebenzi. Bona angifuni ukuzwa lutho. It's over. Yeah. So Hamba ngingabi uye nama-customer. kule sichaparapanyana Yeah, sakho. nazi iy'thombe mfethu. Wena uyithatha kanjani lento? Uphize wenze I trust her. Sifika kanjani? 105. Sifika kanjani isithombe sinje sentombazane efonini akusinzinhle phela lezi iy'thombe. Kumele ngimthatha ama-measurement lo muntu. Ama-measurement ngamabele. Ngizozenza kanjani lezi zinto? Angiboni wena. Angiboni wena. Hayi Ubonise Uyangidelela kahle kahle. yamdelela emusukudelela. Woza ngapha. Customer ekusendela amabele. For what? Udla amabele wena. Udla amabele. i-measurement. Uthuka ngamabele. Uthunga ngamabele. Le ibody simele ngiyimeasure. Nawe uyazi. Mfethu. Uyazi nawe Mfethu, angakusendela ukuthi ibust Uyazi yakhe ukuthi everything. angakutshela ukuthi my bust is this much ayibambe yena why Exactly. kumele kuvele ibele why kumele kuvele ithanga And you are reacting there. You are happy. and they were sending you not ukuthi mhlawumbe uyidownloadile le ithombe zikuwe ezakho Uyaqhaza ne? i-customer lo muntu. I-customer. I-customer ekusendela amabele and then wena busy. why libe special leli awuthiyami uyaqhubeka ukubamba manga Baningi mfethu lama-customer kusuya yi-one engimtshela lezi zinto mfethu. Kumele babone. mfethu why wenza kanje mfethu sister zakho Wena. ungayisebenzisi ngiyakucela Wena. Eish, Consider this relationship over. yeah inkinga ungi-understand. mnike ifoni yakhe lo Ah, Thatha. thatha Ayikho into engifuna Uyabazi uku-understand lapha. yeso. na mfethu nawe awusazi uyabazi labantu. nathi asikwazi wena wena uyasazi thina Sis. wena uyasazi thina Anginazi manje why wena izinto. hayi Hayi baba yingane. sister Le bag yami. sister asamfundo hayi ibheke yengane le I-bag yami ne, uyazi. Ibeki yakho. Ungitshela kabi njola wena. phela wamupha njola Ngamupha sitshona. yeah Othi asatshona. Hamba uye kuyobundlinyana wakho wesichaparapa. yeah Ubuhle i-customer. customer kanjani customer olidlayo Udla ama-customer wena. ama-customer. Udla ama-customer wena. Manje ngingasasebenzi. Udla ama-customer na. Ngingasasebenzi. udla ama-customer na You not answering my fucking question. Customer. Ngithi udla ama-customer Imali yama-customer. namabele wabo. hayi sister miyeke lo Kumele ngenzeni? lo miyeke sister lo akakufanele Ungijwayela kabi wena. Angiboni Yini? ungijwayela Yini? kabi. Sanesikora yini Ayifuseki. sanesikora zakho. yini suphuzilini yini Eba. yini nathi awusazi angikuxabanisanga lo mntana uthi akasakufuni Akasangifuni kanjani ngombonisa lezi zinto angazazi. why ungaxolisi mfethu ngoba uyazi ukuthi Ngizoxolisa kanjani umhlupha ngalezi zinto zakho? Uyabona lo muntu uyahamba manje. ayahamba nawe awuthiyami ngoba ngeke uhambe naye
Ungazenzi lezinto. Ngiyasimoshela. MT awuhambe mfethu. Futhi wena uyena uMT, ngiyaxolisa nje ukuthi ngithi iGoat yami uwe. iGoat yami ayizenzi lezi zinto zenzayo. Udelela uMT wena. Udelela uMthembeni. Ngicela usenze leso sigqoko. Ungasithumeli isigqoko kuMT mfana wami uzonya sambeni angazangikhuphe lo. King Ginger, Cream de la Cream. Don't say King Indlovu bafethu. It's going crazy, it's going bananas. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake.